kuphinde futhi kuzoba ilenkinga le yenkiyankiya yokuhlawula. Angazi mina kanti kahle kahle ukuthi abazali bahlala kuziphi indawo bakhulele kuziphi indawo ukuthi umuntu uthi uzohlawula inkomo eziwu4. Ayikho into enjalo. Ihlawulo lingenkomo yesidiki bese kuba nembuzi yengeza amagceke. Uma ngabe kuwukuthi kulowo muzi lo uhambisa ihlawulo nenkomo, hlasimpe kusokuyinkomo kamama ongesibhamba kube inkomo kuthiwa ekababa yemvuma, kuthiwa ezasekhaya lezo inkomo engahamba nehlawulo kunye nembuzi. Azikho inkomo engaphekwa 4 noma engaphekwa 2 noma eziya ku3 noma eziwu5 kuthiwa ezehlawulo. Manje inkinga engibhekana nayo nengihlala nayo la empilweni, abafowethu ukuthi kuthiwa kwafunakala inkomo eziwu3 kwathiwa ezokuhlawula. Angazi ukuthi mina abantu bahlawule endaweni emizini enjani, kanti kahle kahle kuphilwa kanjani ngoba isintu bavele bethi abantu hayi isintu asifani ngakini. Akuwona umkhuba ngakithi. Ihlawulo lilodwa lingesidiki nembuzi. Uhlawula ukuthi ingane yomuntu uyibizwe ngomfazi, kumele kubulawe inkomo lapha ngaphandle ngoba la ekhaya bekwaziyo ukuthi umuntu ongazala umuntu oxhoyisiwe wafaka isidwaba wangena ngehubo la ekhaya, hayi indodakazi. So kumele uhlawuleke wena uxolise ukuthi uthuka ingane yomuntu ayibiza ngomfazi yazalela kubo, bese ugeza amagceke lo muntu sokungcolisile ngembuzi. Bese manje ukuthi umthole intombi, khipha inkomo kamama, khipha inkomo yemvumo ngiyababa. Ziwu2 lezi inkomo. Zonke lezi ezinye lezi sezenzeka kuzosekeza amabheka uma uqhubeka nayo intombi. Ngiphinde futhi ngize la awusathandani ke manje nekhuzana noma wengane, but usufuna ukuyovela wenze something. Wena wathathe umntombi bakhe, still uzoyikhipha phela inkomo kamama, ukhiphe nenkomo yehlawulo, ukhiphe nembuzi, bese kuba lelo nani ozokhiphela for ukuthi ingane uyayihlenga ibe ngakwena. Ikhiphume ngehubo la komalume, izomukela ngehubo la kobaba. Uma ngabe ukuthi umuntu omzalisile ube nomntwana kwenye indawo, ayikuthinti wena ukuthi kumele ukhiphe inkomo lapho. Cha. Ayikuthinti. Kufanele lapho kube uyena umnomzalo odecideayo ukuthi okay ngoba wena usuvelile wenza iqiniso ukuthi okay uzofuna ukuthi ugeza amagceke. Kuzophuma imbuzi kuwena kuphela ukuthi kumele kugezwe ini amagceke la ekhaya. Inkomo yesidiki ayizukuphuma kuwena ngoba aqalanga ngawo ukuthola ingane, akasaqala ukuthukwa afaziswe kade bemfazisa abanye bembiza ngomfazi. So ke wena umzali mangabe ithatha lo nkomo eyibulala yena, leyo nkomo yakho ayibalwa kuwena, ayihlangani nawe. Azikho inkomo engaphekwa isithupha othiwa ziyahlawula. Inkomo ehlawulayo inkomo yesidiki kunye nembuzi. Ihlawulo mathiwa ngesiyahlawula kunenkomo yesidiki kunye nembuzi nakhona uma engenayo umntwana. Mawukuthi umthole nomntwana ayiphuma inkomo, iyophuma imindeni eminingi kuze kudecide yona izakhamizi kube izolethata inkomo zithi hayi ziyayibulala leyo nkomo leyibale emalobolweni kulo osuke kade lobola. Kanza kwethu niyibheke leyo ukuthi nina nivele nisuke nithi nje niyovumela abantu benikhiphisa inkomo ehlawulo, bephinde futhi benikhiphisa inkomo eningazazi kuthiwa eziwu3 noma eziwu4 ezani. Umuntu mengabe ngaseyona intombi akaseyona, abakhonga bayazi into abazoyikhuluma, abakhulume lapha ubatshele ukuthi fika nichaze lapha ukuthi lo muntu njengoba nje bebona bemaze ngenangane ngobude bendlela. Ngithola ukuthi ke indlela iseke yahanjwa, sekukhona sebeyihambile indlela. So ingakho ke kube nenkomo engazi ukuthi izothanda ukuyephuka ngoba inkomo ishisela impepho ethongeni lakithi emsamo wakithi. Asikwazi ukukhipha inkomo siyibale entweni esazi ukuthi asiyificanga, sizoyibopha kwathini. Ayiki leyo ngixaxelisa lapho ngoba nawo basuke bathi lapho kukhulunywa ngani, kukhulunywa ngomsamo, kukhulunywa ngento ethinta amathongo, kukhulunywa la ngento ebalekile kakhulu. Uma kulotshelana phela sekukhona idala bafethu, sekukhona abantu abasuke behleli bethamele lapho, abasuke bengasekho bafethu. Musana ukuvuma emakini nikhishisa inkomo kamama ningayificanga, nikhishisa inkomo yehlawule kubeni umuntu emthelese nengane. Nikuvuma kanjani lokho? Ngoba umuntu osenengane awumkhipheli inkomo ethi mama ukuhlawula, wena usumzathile nawe ukhipha imbuzi ngoba ngeke kwazi ukuhlalwa izithangami ngaye ngoba wena kwagcina kungcole amagceke kokuqala ngalowo mntwana. So nama ngisidala sangcolile ukuze soba clean agezwe ngale mbuzi bese kuyimaka ukukhulume kudaba la ukuthi niyamthatha onihle ngumntwana. Ayikho ingane yamahala isoze bekhona. Musana ukubula lizwe likaMthaniya. Ngiyabonga ethuba.